Ubani nyanga enkulu esidumile, ubani nyanga enkulu esidumile, idume ngekuba lolayo, yiyo isinelule, ngithi dume Alright, sesiphakathi ke njengamhlanje besikhuluma ngendaba yokuba nenhliziyo enhle ukuthi ubenefita kuphi. Silapha phakathi ke egagasini indlu zokusakaza. Gijima ke njengamanje siku YouTube ka Dr. Khehlelezi siyobona usubscribe, don't forget to subscribe. Button and subscribe. Ushubile next week from 6 to 7. Gagasi FM siyabonga. We're tight baby. Professor Khehlelezi akho ukwala lo ngisiphiwo sakhe aswale mazulini. Sunday morning. My name is Harrison Mkhize, and of course I'm not alone. Khehlelezi, no Dr. K. When you imagine what Dr. Khehlelezi, it's a brand new man. Dr. K in the building. Dr. K. Yeah. What it do? On a Sunday, every Sunday, I go Dr. K. Dr. K. And you know Dr. Khehlelezi, they must say Dr. K. Yabona bangibiza kahle mabesho kanjalo Dr. K, then mangisesontweni ke bathi mkhulu. Because after here I'm going straight to church. Sinesonto elikhulu kakhulu namhlanje. Konzo yamakhandlela la sithi now it's all white. It's not an all white party. It's an all white. I thought as much ukuthi izofuna ukusho kanjalo ukuthi it's an all white party. No, it is not an all white party. Inkonzo sigqoka white. So siphethe amakhandlela wethu. Sishisa impepho esontweni. Wena ungabe ngubuza ukuthi benzani labantu beshisa impepho. Khona ezinye izinto okufanele nje uaccept ukuthi ngiphumaphi, ngiyaphi, ngibheke kuphi, ngiphumaphi, ngibheke kuphi. Kunabanye abantu abalahlekelwe izinto zabo just because they have pride. Sure. Ungabi ne-pride ngesintu sakho, isintu sakho sihlale nje siyisona. Nama-Israel nabale bephesheya bahlale esintwini sabo ngoba yinto omkhulu babo abazalwe bekuyona. Nathi ke let's not move away from our culture. Isintu sethu, impepho, iperfume yethu esixhumanisa nezidalo esithi masithandaza kusheshe zisizwe just because of impepho. So today it's that kind of a service whereby siphethe amakhandlela wethu elimhlophe neliyelo. Then we are praying. Usibizwa ubaba uNkulunkulu nezidalo ukuthi you know what, we are here today. We are asking for this and this and that. And again, ngithe mangikhuleka last week, ngathi we pray kakhulu, let's pray kakhulu for ama university, abantwana basema university. Ngibona igazi, ngibona abantwana nasema rank, ngibona izinto eziningi zenzeka igazi, ngibona bechitheka igazi eliningi kakhulu. And I had one of the days during the week, ukuthi I was reading one of the articles. I don't know whether it's UKZN or where. Laba abantwana bahlaselwayo ungena igebengu zipike zibabamba inkunzi emarezi zibakwaze in and something came into my mind and I was like no, uNkulunkulu ukhulumile nga some such things on Sunday. So guys, let's pray for abantwana basema university because it's not going to be a good year for them. You mean I'm scared if I hear you talk like that because my brother just entered university. Shout out to my brother if he's listening. But you know what, Dr. K? I was just hearing you. I think people are also watching you on Facebook. So Kuluma about Uzola 7 and how everybody is going in to help them. Why is it important ukuthi sibe nenhliziyo enhle, especially in this day and age? Uma uthi uyabheka mfowethu ngiyaxolisa ngizophuma kancane. It's not all about Uzola 7 only. You know ukuthi ama artists amaningi baku situation efana nekaZola but they are scared to come out. Babuye baphumele ngaphandle labasho ukuthi you know what, we are struggling. Kubuhlungu kuba i-artist because these days in most of the places indawo zama-city zivaliwe. Absolutely. Because abantu abaningi sebedlala ku YouTube, sebedlala kuma iTunes, sebedlala so bashayekile mpethe ama-artist and abantu abayi-understand leyo nto and kubuhlungu ukushayeka komuntu oyi-celebrity noma ukushayeka komuntu oyi-artist because akakwazi ukuphuma ngaphandle ayocela. Kuyamphoqa ukuthi athule up until nimbone se-commit it's either suicide or engena kuma-drugs because uzama uku-accommodate i-stress level sakhe siphezulu kakhulu. And ngiyabonga kakhulu mangibona uZola abantu besukumela phezulu bemsiza but angazi uhulumeni angenza kanjani into ezogcina kube i-campaign whereby sidila nokuthi All right, cool. All that and more still coming up right here on the show.
kumele ngikhokhe ama-bills ngiyazi ukuthi siyafuna ukumuza udokotela but got bills to pay. Fela njengamanje ekuseni it is a Sunday mhla ka 13 ku March 2022 Sunday. Good morning South Africa. It is Gaga CFM. And remember, you can be a part of the conversation lapha at 0789342827. Ukuthi ufuna ukusifonela, our lines are open on 0861596596. Alright, uzokhumbula ukuthi kunendaba ke wayithinta laphana sikhuluma ngobuhle ngokuba nenhliziyo enhle. You know kunabantu njengamanje abasilalele ekhaya laphana banenhliziyo ezinhle but ekugcineni lezo zinhliziyo zigcina zibafaka enkingeni. Let's say for example uthola ukuthi abanye sebethatha advantage ngokuthi umuntu vele bayazi ukuthi mayike waya ku Harrison obviously uzosizakala. Enye into amantombazana bagcine bethandana nomuntu hayi ngoba bemthanda, uthandana naye ngoba vele kunento afuna ukuyibenefita noma kunemali ayifunayo noma ini. Mina ngihlala ngimtshela ukuthi umuntu you can do that but akekho umuntu okuthiwa kanali idlozi. Kunabantu kwesinye isikhathi abathi abathola ama blessings from God. It's just because into zenza kumuntu azikho right noma lento yitshela ukuthi wena akekho umuntu okuthiwa kanali idlozi, akekho umuntu okuthiwa uNkulunkulu akambhekile ngaleso sikhathi. Kubalekile ukuthi mawubona isituation enjengalena like these days there's this thing a trendayo ekazola stand up uthola ukuthi ephaketheni unayo imali maybe u5000 extra. That is why ngithema ngikhuluma ngathi mina abantu they must do us a favor. If ever you wish to go and contribute something kuzona ungayidalula imali noma ungayisho ukuthi imali engakanani because uzofika ukuthi okay mina ngifaka u10000 uthola ukuthi beka khona maybe Harrison efuna ukufaka u2000 uzothi mayibheka usofila small uzofila small ukuthi no angeke ngisayifaka because nje makuthi ufakile right mabeshila igama lakho that's it bangayishi imali ukuthi imalini because they will some of the people they need bayafuna ukucontribute but inkinga bayasaba. Yabona ke sibheka ke ubuhle bakwenza leyo nto. What do you benefit in return? Lithi iBhayibheli esilifundayo sibusisiwe isandla esiphayo kunesamukelayo. You know that verse, it's very very important. Abantu bangayifunda leyo verse bedlule nje kanjalo. Kanti leyo verse ibalekile because uNkulunkulu mawusukubusi unika ngaleso sikhathi akakubusisi ngaleso sikhathi but uyakunika isikhathi then at the end of the day maybe as time goes on ebese ukubusisa on behalf of uyakhumbula lento wakwayenza ngosuku olukanjeni. Now I'm giving to you. That is why sithi thina kufana nokuthi umuntu mayitshala you reap something then at the maybe kune season la ufika uvune khona. Kunesikhathi la abantu abafanele ba understand ukuthi mawuzocela into kuba kwakho njengamanje ubaba wakho you give him time ukuthi aphendule ukuthi uzokunika noma ini and mawuzocela uceli ufike umlwise unendlela ocela ngayo. So abantu uma unenhliziyo enhle ungabisama ngale nhliziyo yakho ungabisashintsha qhubeka ngale nhliziyo yakho enhle and futhi ungamjudge omunye umuntu mawuzwa kuthiwa kuyasizwa. Kunalabantu abasizakala ku social media futhi abahlala exactly kunalabantu abahlalele nje ukugxeka abanye ku social media ukuthi sifuna ukubona ukuthi namhlanje and yazi i social media mina ngizo advise kakhulu mfowethu la kubantu besifazane. Social media umuntu wesifazane hlala kuyona kunesikhathi sokuhlala ku social media but uze ube careful. I social media ingawuchitha umshado wakho engayichitha relationship yakho kanjani na. Kunomuntu ohlala ku social media ebese yacomparisha ukuthi lo empilweni yakhe kwenzeka ukuthi empilweni yami akwenzeki and then exactly. So be very very careful. Uma ubona abantu behanjisela izimbali zifakwa imali kuhlonywa imali yonke into exactly uyamzwa ke yakudayisa nawe uzothi angisabaweli uthi usuka lapho uma ubona uKhehlelezi enza something emenzela umakoti wakhe you don't know ukuthi uKhehlelezi ukuzayenze leyo nto noma ukuzayithenge leyo moto uthatha isikhathi singakanani ukuthi ubudget. Laba basanamandla ukuthi abondle emakhaya abondle but abasanamandla ukuthi benze izinto abazenze lezo zinto. All right, so 0789342827 maybe we should throw it back to you Mlaleli. Dr. Khehlelezi is in the building. Ukuthi inhliziyo enhle wena, how has it helped you? Nokuthi what do you think? Should we have inhliziyo enhle in this day and age? It's called Phakade. Wonke umuntu usefuna iphakade lakhe right here on Gaga CFM. We're hanging out with Dr. K. Listen,
Now this so in the next 5 minutes, I've negotiated with Dr. King. Dr. King, yeah. So that's a one caller, just one. Yeah, just one. But before we do that, abasheshe bathenga ama-airtime nje umuntu angafoni ngo-2 rands. So for And after that umuntu engizwile noma engazwanga kahle gijime manje agibele emotweni kuyashuba esontweni lapha endaweni yaseverelem uthi wena nyanga yodumo mzo the i-GPS izokuthatha ikubeke khona straight manje isonto liyangena ngo7 up to 11 11:30 liyaphuma then bese ngiza yona. Ngicabanga ukuyibeka eceleni kodwa nje akuvumi lokho kumele into engidalwe ikhona. Awukhabazela kuphela mbomblasi. Cela ukubingelela kuwe mfowethu ngiphinde ngibingelele futhi lapho nakwendumandumane eyadumezizweni mfowethu. Ubhuti aze ngokubona kwami bhuti wami ukuba nenhliziyo enhle kuhle kakhulu mntakababa because kuyakuvulela even neminyango evalekile because the more you ukhipha usizo ngenhliziyo yakho enhle the more the return will come back to you because you show some good hearts. Ngibingelele Heresina mfowethu, ngibingelele no Dokotela okay. Ngicela ukuthi ngicacisele udokotela ukuthi ungeni la khona inhliziyo enhle uyinqamu la khona ukuthi manje angiyisebenzisi lento ukuba nenhliziyo enhle. Ubona kanjani futhi? Okay. ngibona kanjani ukuthi inhliziyo yami siyaxhaphazeka? Bazosebenza igama elinzima kakhulu siyaxhaphazeka. Yabona umuntu mayengathi uyangixhaphaza wena. Oh, amagama esiZulu lawo angafanele kakhulu mfana nokuthi umuntu mayezethi unjani unyoka. Igama lesizulu impela leqondile but manje ngiyaxhaphazeka. Okay, right. It's a good question. Kukhona abanye abantu abathatha iadvantage ngokulunga kwakho. Uthola ukuthi umuntu noma kuhanjwa maybe ninemoto no2 sokuhamba emoto yakho awufaki nokufa kupetrol. Exactly isikhathi esiningi makuye emsebenzini kuyohlala kuthiwa echomi asebenzisa imoto yakho maybe niyophuza futhi maniyophuza chomi wena uzothenga vela agodlela yakhe ikhadi lapho ke usethatha iadvantage. So uyayibona nje leyo nto isithatha advantage kufanele udile naye in a professional way ungavela udile naye nje noma ikanjani ngoba phela uzophatheka kabi. La kufanele ukuthi la it's a full stop la noma enye into la I abuse khona inhliziyo yakho uthola ukuthi usezwana nomuntu wakho lokho ku extra ukhulumani nomuntu wami ngingekho. Why you chatha nomuntu wami because akufanele futhi azachathe nomuntu wakho noma bafonelane. Yabona ukuthi inhliziyo yakho enhle lapho siyaxhaphazeka akuseyona inhlonipho ayisekho lapho. Yes. Okay, so this is what we'll do. 0861596596. We're going to be taking umuntu oyedwa esomhlolela for at least 1 minute and then the show is going to be over. FM. Alright, ingoma emnandi kakhulu lesithola ku Cardi B. I like it. Njengamanje sigijima kakhulu laphana isikhathi sethu it's 4 minutes before the hour of 6. Eselaphana sibona ukuthi ubani othi ufuna ukuhlolelwa. Sibona ukuthi eline nisiphethe bani. Molo mphulaphuli. Kuhle kunjani? Yaphila kakhulu. Right, isithatha nabani phi? Lucky Madondo, into engizoyenza ngizocela ukuthi ngikunike ikhambe because uma ngiloko ngithi ngiyakhuleka la uthi umoya ongcwele kukhona isimo sento eyinhlanhla enkulu kakhulu kodwa le nhlanhla mayizohamba inikwe wena kuthiwa angifune ugwayi wamakhala angazi ubani lona bhuti ekade bhema ugwayi wamakhala oyisalukazi owadlula emhlabeni usuthe ukuhlakahlakanipha wathi Jehova lo gwayi wamakhala uyakhaleleka uma ngikhuluma nawe ngizwa kunuka isinemfu njengomuntu angathi ungaphahla ngaso ngoba masithi siyalandela la bhuti kukhona inhlanhla ekhona wena bhuti ngolesibili kunemali owakufanele uyithola ngazi noma uyagembula noma nawe unokubuya uhamba uyozama yini wathi umoya ongcwele kukhona into obekufanele uyithole ngoba masithi siyalandela ngomoya ongcwele la kukhona isimo sento enhlanhla enkulu kakhulu ethinta isimo sento ngathi imoto ngoba namanje mawulokuthi ukhona bhuti umsebenzi ngibona mina kuhamba kuvaleka njengomuntu angathi into zakho azilungi kahle ngoba nasebusuku mawulele kunalamanzi owaphuphayo kodwa lamanzi mawaphupha clean ecwebile kodwa lento ayifuni ukufika kuwena uyangizwa yini bhuti? Hayi yakuzwa ngikhuluma njani phela.
ya thola isimo sento engathi ugwayi wamakhala bese ngathi uyophahla emsamo mawuyophahla emsamo kunento enhle ezayo kuwe ngoba ikhona le mali efuna ukusondela kuwe angazi noma bhuti unengane umfana yini noma una umntwana omncane omfana ngoba kukhona umntwana engimbonayo ozayo noma umntwana kodwa qobo ongumfana okufanele ngabe uyamthola kube igugu lasekhaya. Yebo mina mkhulu ngayena 2 years. Lalela ke lo mntwana umfana mangikhuluma nawe uthi umoya ongcwele sifuna intambo ebelihlaza masifuna intambo ebelihlaza bese ngathi kodwa qobo siyamqinisa ngoba kukhona ingozi efuna ukumehlela le mntwana umfana kodwa maduze ngizokukhulekela bhuti maduze nje sizoyikhulekela leyo nto uyezwa. Yebo khona ngiyabonga. uNkulunkulu akubusise bhuti njengamanje abantu abangifunayo bazogijima baye ku YouTube yami lapha na Dr. Khehlelezi noma abafuna ukuzohlola noma abafuna ku WhatsApp it goes straight to my WhatsApp ithi number 071 130 7808 071 1307808 noma uthi 087 550 1177 number se office lapha bafuna ukuthi bazohlola abasegoli it's 066 00 26633. Yes, and then so basically next week to do the same thing. If not better, 0789342827 is the WhatsApp number, and of course make it a point that you keep up with me across all my social media platforms. It is at Harrison Mkiza. Again, Dr. K, next week? Next week, sometime next week it's 6 to 7 on Saturday, then on Sunday it's 5 to 6. Bye. Thank you. Khehlelezi traditional